Umqeqeshi weMamelodi Sundowns uMiguel Cardoso usezwakalisa ukungenami kwakhe ngokusondezwa kabusha komdlalo wabo weBetway Premiership abazowudlala neCape Town City. Usuzodlalwa kusasele usuku kunalokho bekuhleliwe. Lokhu kulungiswa kuyimangazile iSundowns ikakhulukazi kulandela ukunqoba kwayo iAl Ahly kowandulelo wamanqamu eCape Champions League muva nje okubenze bangena kwamanqamu. AmaBrazilians azokwamukela iRichards Bay eLoftus Stadium kusasa ebusuku ngaphambi kokuthi alibhekise eMadda City lapho ezobhekana khona neCape Town City. uCardoso benethemba lokuthi kuzoba nesikhathi esengeziwe sokululama phakathi kwemidlalo ikakhulukazi njengoba kunezidingo ezengeziwe zomqhudelwano wezwekazi. Kuyacaca ukuthi iSundowns ibicela ukuthi lo mdlalo uhlehliswe udlalwe ngokuhamba kwesikhathi kodwa iPremier Soccer League yaqoka ukusondeza phambili lo mdlalo. Kubika ukuthi uCardoso akaneme ngalesi sinqumo uzibheka njengokuphazamiseka okungadingekile ohlelweni leqembu olugcwele phama nangaphezulu kokusondela kwalo mdlalo usazimisele ngokugcina iqembu ligxilile futhi liqhutshwa izifiso njengoba lihlose ukuquqa amaphuzu aphezulu kuligi. Kuyilapho lizogcina umgqiqo walo kuyona yonke imikhakha. Lo mqeqeshi wasePortugal owafaka i-experience daTunis kwamanqamu eCape Champions League nyakenye ngaphambi kokuthi ahlulwe iAl Ahly usafinyelela kwamanqamu isizini yesibili landelana. Uthe impumelelo yeSundowns kulo mqhudelwano ibangela ukwesekwa okuqinile eqenjini. Umdlalo wamanqamu eCape Champions League onemilenze emibili neqembu laseGibhiti Pyramids uzodlalwa mhla ka-24 kuMeyi nangomhla ka-1 kuJuni. uCardoso uzimisele ngokuqeda umjaho wesicoco sasekhaya ngaphambi kwalokho avumele iqembu ukuthi ligxile ngokugcwele enkazimulweni yezwekazi.